Siyathokoza Khehla. Ibona kufakazi lobo ukuthi le nto iyenzeka. Nanti Khehla umavimbelesha ukuthi le nto into eyenzeka kuye. Iyenzeka leyo nto leyo. Iyenzeka kakhulu. Abantu abayinaki thola ukuthi umuntu ubhizi lokhetha umndeni, umuntu ubhizi lokhetha omakhelwane. Kanti umuntu lento uhamba nayo la. Lo muntu la eceleni kwakhe. Sengisho ukuthi ke lokhu kuqapheleni lokhu kubhekini ngoba kuyingozi enkulu. Abantu abaningi impilo zabo emoshekile yikho. Njoba ngisho ngithi inqwaba yabantu abafikayo benalenkinga. Kimi makubhekakala masihlola kuvela ukuthi no lo muntu lo izinto zakhe zivalwa inanga umuntu oseceleni kwakhe. Sengisho ukuthi ke ibheke leyo nto uyisukumele. Angisho ukuthi bonke abangani. Yabo bakhona abangani beqiniso ngempela, kukhona abangani abayizinyoka abazenza ngathi bakukhathalele kanti bondla izinto zabo kuwe. Izinto abangimbathise zona. Ngikwenze le example kunabantu uthola ukuthi ufike ethi umuntu asambe soshisa inyama. Isikhathi esiningi ke lo muthi ungena ngenyama, ungena nangotshwala kuwe emase ifaka lento yakhe. Kodwa ke ngichaza ngelinye ilanga ukuthi iyinto ekanjani. Ngokwamanje ngisachaza ukuthi ukungena kwayo nokuthi isebenza kanjani. Umangothobane lokhulumayo. Siyathokoza Khehla, siyathokoza kakhulu. Uzokhanya uNkulunkulu uzophinda iqhelise njengoba wake wayiqhelisa futhi lento. Thokoza.